Bekulihlaza cwe emgwaqeni yaseGoli ngesikhathi DA imasha ilibhekise ekomkhulu le-ANC. Le mashi eyokunxusa ukuthi kuphele nya ukucisha konga ugesi. Panzi with 18.65%. Panzi. Panzi. Forward to energy security. Forward. Umholi we-DA uthi i-ANC iyona mbangela yey'nkinga ezikhungethe abantu bakulelizwe. We don't have an Eskom problem. We don't have a NERSA problem. We've got an ANC problem in South Africa. And that's why we're here. UJohn Steenhuisen ukhomba ngenjumbane futhi umengameli uCyril Ramaphosa. And that spineless man who sits in that house there, who a week ago told us, my hands are tied, I can't do anything. There's only one place his hand should be tied, and that's behind his back. I-ANC ithi le mashi ye-DA iwukufaka umunwe esweni eqenjini elibusayo. Ibuzile ke ukuthi kungani le mashi iyiswe ekomkhulu le-ANC hayi e-Eskom. How do you march to a political party to take a memorandum on electricity? Le bona power station mo mo Luthuli House. Auna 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 kusili mo. There is no power station here. So they are provocative, opportunistic and effectively grandstanding. Unonceba Ntuli wekomiti elijutshelwe ukubheka ukusebenza kwe-ANC Youth League uthi i-DA ibifuna ukulehlukanisa phakathi leli qembu ngale mashi malungana nezixazululo zogesi. They are comrades trying to divide the ANC-led government based on their factional and economic interests, which is the renewables energy lobby, comrades. I-ANC yale yaphetha ukwemukela uhlu lwezikhalo ze-DA. Kusenjalo, i-DA eWestern Cape nayo imashele emahhovisi e-ANC eKapa, kanti i-ANC Youth League nayo ithi ihlela ukumashela e-Eskom.